today. Sikhulekela amakhaya, We are praying for homes, abantwana bethu, our children, abayeni bethu, our husbands, izingane zethu, our children, nomhlaba wonke, the whole world, nebizo baba. our fathers' homes. Umthandazo wesifazane The prayer of women, ohlakaniphileyo, of a woman is a blessing to God. asikhuleke sonke. Let us all pray. Asikhuleke enkozweni yomama. Amen. Let's also pray. Sifundise iqiniso lakho. Nobele zonke izilimo. Let's all share it. Engenza ngokuba siphambane nentando yakho. Sebeke ngikariyenza ngoro phambaneni. Namhlanje ntambama. Kasheko mansimu. Naso isipilo sebandla lakho. Ngiyetlosa uyazazi idingo zakho. Watsiba dihloko tsa bona. Abanye bafuna ukuvusa imiso. Abanye bahlothusa imithi yabodala bona. Babodla iy'ngane zabo. Uhlokomela abana babo. Oh, babusise babo. Sholofatsa nta. Bavulele inyama. Bavulele mabala. Izwi lakho. Lensola hawo. Liyanqoba. Yesabini. Izwi lakho. Lensola hawo. Liwumkhondo. Izwi lakho. Lensola hawo. Lena lemali. Okulwa nemimoya. Awulona nemimoya. Namhlanje baba. Kasheko nta. Baba. Mansimu. Nangamadolo. Kuyawumamwini. Aguqile kuwe. Akhuna maholo. Osesini mhlaba. Udimole holi mole lefa. Khumbula naba abantwana baba. Ukuna kibana abana baba. Abazelwe baba wenyama. Baba belewe inkana. Umfanekiso wakho. Bayile sithomso sakho. Awumsebenzi ozenza sakho. Bayile mosebenzi wabatho. Awusise namhlanje. Khona lofatsa kashe. Ngalobusuku. Ngaletsatsi. Okamasu. Ohle manje. Awile evela kuwena. Awile ngatswa wena. Angene enhlizweni. Akene impilo. Baba abesibusiso. Abelehlolo lontana. Avuse imizi okhokho baba. Athusebenzi okhokho babona lebontana. Aqobe omubi. Bathetheni. Nemimoya. Nemimoya. Nemidliwa. Namanyama. Nesitha. Yomthakathi. Yenhliziyo yesimo. Ngiyathandaza baba. Abanye bayaqala ukuza. Bazwile udumo lwakho. Yasenqabeni. Babusise besenza baba. Usisa bonke abantwana bakho. Bonke amakhawe emsebenzini. Abasendaweni zonke. Balondoloze. Ubagcine. Kuzo zonke izitha. Nakuzo zonke iy'ndawo. Imishini abasebenza nayo. Inobungozi. Ubalondoloze. Ematekisini. Ubagcine baba. Ngiyakhulela baba. Bonke abaguqile. Bakhohlwa baba. Ukhumbula imindeni yabo.
enamaqala analemidalo eyayihlabene Bane balona. engazwani Basawulala. eyabulala Eyabulala. eyaphina eyensembo eyayithakatha eneyiloya ikhumbule baba opolenta ngenxa yokuguga kwabo kale bakala ukhula abanye basele kodwa emakhaya ababasethi baliyesa abanababa abanomthatha abana bethembe wena baba basebenza wena bavule baba imisebenzi Bavulele imisebenzi. bavule inhlanga Bavulele inhlono. bavule imali abulele kushelele ngiyabonga ngesibhakane yana muhamudi izwi lakho letsola ha Akwena baba. ale kwele mora sifundise rirute ukuhamba kahle sabahantle nokwenza ukuthanda luwenza sesena amaphupho wethu toro tsaro sibonakalise baba ona hatsenta ebusuku silele siuri robetsi usipha amehlo kamoya ore fa mahlamo usipha indlebe kamoya ore fetsebetsa mo iy'thunywa y'vakashi badimo baete zikhulume nathi libuye le abagulayo baphinde abagula baphila bashela siyabonga esibhakane kalebo sebenza mo sebetsa mo uzobe phakathi awusafeli awusafeli amen izwa